Sizalelwe emakhaya, sakhuliswa womkhaya, abazali bebengasekho emakhaya. Thina sifumbathiswe iziyalo, sagunya inhlonipho, sashawa ngamahloni ehlazo, sathola amachaphazelo enhliziyo yoxolo, samba umgodi, sagqiba isibindi, savuka nonembeza, sambuza ngovalo, saphila uthando, saphimisa amangaka mase sibathembisa bonke umshado. Sifundiswe ngokuvusa imizi yobaba bethu, ikona njalo masithola uthando sibaveze emakhaya, sifisa ukubona ukuthi bahambisana yini nesimo. Sibabona emehlweni-ke abahleka enhlenini uma besibona masiflathela bese bashintsha ubuso. Sifundisiwe thina ngenyoka, sesafunda ukuvala ihleli lodwa noma silele. Sigade bona oguluva laba bajabula masihluphekile, bazisondeze eduze bazenze abangani bethu ngoba befuna sicela usizo. Sashintsha-ke isimo, bashabalala kwamazolo ebona ilanga. Ngithi phela sisezocela lutho kubona, impumelelo yethu thina isiyabanukela. Thina sisalelwe emakhaya, thina sikhuliswe umkhaya, abazali bethu bona bebengasekho emakhaya. Siqhathwe salwa nontanga yethu singaxabene ngenhloso yokukhulisana, ukuzwana nokwethembana. Besingaphakami isikhale noma usukhale ngekho ungoshe ekhaya, sibuyile ngantambama emakhaya. Thina siqale singabelusi bezinkomo, sagcina sesibizwa ngazo inkomo bekufanele. Angithi ontanga yethu ngesikhathi santambama bebejulakala ey'nkundleni zemidlalo, singekho thina sisentabeni kwaluseni, besingalidlali ibhola siyinkomo. Babuye balale bathokomale emakhaya, thina imfuyo uma ingabuyanga besilale esibayeni sibambele zona iy'nkomo. Sigcine sicabanga ukuthi izona ezibaluleke okwedlula thina, kanti kufundiswa thina ngemfuyo. Kodwa khona kunjalo-ke, sikhule safunda sagogoda sagqoka amajazi, kunamhlanje sengifundile. Mina ngifunda ukuhlonipha isithunzi somuntu ohamba eshawuti igama lami. Ngafunda ukubalekela amagwala ukuze ngivikele umlando wami. Ngifunda ukubamba iqhaza ekwakheni ikusasa lomuntu ohamba bathakathi ukuze kuphele ngami. Thina sikhuliswe umkhaya, abazali bethu bona bebengasekho emakhaya. Khona esikhule sazi ukuthi abakithi kanti ahlobene nenhlobo nabo, bazikhulisela ingane encane nje ezalelwe emphakathini phambi kwabo nabebebuka. Bathi la kusemhlabeni abantu bohlezi bekhuluma, wena thula. Mabephakama wena wehle, bakuphakamisa ibhanoyi elizondiza liduma lisekhona la phansi, ngoba kusemhlabeni-ke ngeke lingakutheli uthuli. Impahla egqamile bayibeka ibala ukuze ingcole, kodwa-ke wena ungalibali ukubala bakubeka amabala bala izinyathelo zakho, uqhubeke uya phambili. Singancane thina, ikusasa lilinde thina, ngoba vele lana kusemhlabeni. Kodwa-ke thina sizalelwe emakhaya angenalutho, kodwa thina sizokhula sibe utho. Ababecabanga ukuthi ngesibe yilutho ngiyabadabukela, ibona abangazi lutho. Sengidabukela abazali bethu bona abangabonanga lutho. Thina sizalelwe emakhaya, sikhuliswe umkhaya, abazali bethu bona bebengasekho emakhaya.